Ngosopolitiko ngamavoti nabavoti kuyefana konke ungaze uhleke ukuthi la kusebahlayeni. 1 November kunjalo kuyavotwa kugcwele istarata zonke kuhlukene ngemibala bayagilana ngisho omakhelwana basakwazi nokushare ngisho umbila lo. Hayi kodwa eMzansi kusemahlayeni hlekisana ihlomelele. Siphila sonke impela kodwa mase kufika amavoti siyahlukana ngoba sihlukaniswa ngazi igiphi kodwa kumbana waphila ngayi 350. Ave nihlekisa nini. Seningaze nibulelane nifele into engekho ningazi nisazi kahle ukuthi anitholi lutho. La kahle kusemahlayeni ngangeke ngasho phambilini ngathi ngabe akuyona nje akusona nje isibhedlela esikhulu senhlanya eMzansi ngoba okwenzakalayo bafethi kuhlukene nje kuphambene nokuphila nempilo yabantu indlela okuphilwa ngayo la kuyaxhashazwana. Omnyama uvukela omnyama omhlophe uvukela omhlophe konke kuliwa kubanga kuthiwa vote for change. Kodwa kubhlungu ukuthi baza ngamasuda ahlukene ngokucebezela wona cishe efani ngoba lento abayikhuluma iyafana nje. Kuhlukene ngeziqu bathetha into eyodwa kodwa nathi sivota ngevoti nje lilodwa ngoba sinako ukushintsha. Untshintsha kanjani ungawuntshintshanga umqondo uthi uyontshintsha umuntu ozohlala. Kuyafana namaphiko enkukhu eyodwa elika left nelika right akusho lutho kodwa kusho ukuthi inkukhu iseyodwa echeliwe madoda mayibolile. Bathi qala ukubole ekhanda inhlanzi ngathi kithini ibole. Kulabo bathi balwela umzabalazo balwela inkululeko ibona kahle abadinga ukuthi bake behlaliswe phansi. Bafakana bodwa ezikhundleni ngani bazele imdlwembe yini ngoba izingane enizele kufanele ukuthi niyazi ukuthi nazo zinalo ilungelo nokwenza lokho enizifundise khona. Ngoba ungafunga iParliament yeMzansi Afrika ngiyamaxhegu nje nezalukwazi abantu abasha ninalo ithemba lokuthi bayakwazi ukuqhubekeka kodwa nithi they are the future of the country. Bayifushe kanjani ngabafundisi lutho ngoba bekufanele ukuthi manje kube kuthiwa sekuyi 50-50 eParliament nibafundisa kuzo zonke inyuvesi nithi abashone lena le isipiliyoni sincane kodwa ke nisho nani ngecertificate zemgunyathi nakwazela phela nani kupha kithi nalithena niye ku exile nafunda nini nina la makhehla lawo kodwa akukho engingakusho ngoba nami njengosonkondlo sekukhona bayongilandelela ukuthi hawo ngikhulume kabi phela nabo ngizwe bayashushiswa nibashushisela lona iqiniso lelo. Alikhulunywa phela iqiniso lawo uvalelwa ngaphandle ubusudlela emsamo ungabe usafuma. Akekho ongakufunza ngoba la kudle into edlekayo ngamanga iqiniso alifuneka usemzansi la. Kusemahlanyeni nawe ijovo wakho nalo ujovo wakho uphohliso wakhe nolo ukhohliso wakhe awunkosi yami siyokhohlisana kuze kube nini kodwa mina ngixeka nina bavoti nivota kanjani nivotela into nje utshentsho olunjani olungantshintshiyo since 1994 nakho into eyodwa kulokho